Obviously ngiyawufuna phela umsebenzi uyazi nawe. Ungabona indlela engixakeke ngayo sengihlubuke ngishwe ingubo-ke nje ngihlubula anginalutho. Sengize ngiyitshela ukuthi sengingathatha ngisho ama-second hand kamam Keys. Vele yena into uyigqoka kanye angaphinda ayigqoke. So nje sengingathatha nako kwakhe nje ongiyigqokele khona ngeke ngisayitshela. Uqakeka nje uyazi nawe imisebenzi ayikho. Kuqashwa kuphi? Hayi kuseduze nalana kufuneka abantu abazoqala nini? Kusasa. Kuholwa malini? 11,000 before after tax. Khona akufani phela okunokuthi umuntu ahlale nje. Hayi akufani khona. Umuntu ayithola phela imali yokucosha nje lokho nokuthi ke nje umuntu ageze nje waphume lokushini. Umuntu elokhu ehleli lana. Funa abantu bazoqakusasa. Kusasa lokho kusayo. Hayi ongeke kusasa ngasikhathi sini. Ngeke ku-early. Akungcono ke mekukhona no lift. Kodwa ngeke bakwazi ukuthi mhlambe mina bangiqalise in 2 weeks. No ukuthi yabona nje angenzile ekhanda and ubaba kaBoy uzozahole after 2 weeks kuyimanje nginika imali yokuthi ngikwazi ukwenza ikhanda. Manje ngeke ngithi ngiyoqala umsebenzi omusha sengifika yabo nje nekhanda elibhedayo. Angifuni yazi ukuthi emsebenzini kuyakhulunywana. Angifuni nje ukufika nje sengiyahleka sengiqanjwa amagama ngoba ngifike negama. Uma ungayiboni inwele zami. Ngiyakutshela nawe ungangihleka nje ungasuyibona ungabona ibhedane inwele zami umbhedo wangempela. Nginayo yona iwigi. Kodwa phela noma uzofaka iwigi sengathi ungashaya noma nje ama cornrows nje ushaya ama lines ngaphansi. Ngeke ngimane ngifaka iwigi kulamahliphi ami. Angicabanga ukufaka iwigi ngingalukile ekhanda. Enye intombazane yayifaka iwigi enhle kanjani. Ngicela ukutshela yaphucwa ama-para station iwigi. Kwasala amagoda kanjani. Sayihlekani akekho umuntu ongahlekanga. So nje nami angicabangi nje ukuba kulelo hlazo ngithi sengiyifakile iwigi. Ngithi nje mhlawumbe ngisasendleleni ngiyalapha emsebenzini bamanye bangiphuca iwigi njengoba nginjene ekhanda ngeke ngize ngikwazi. Kodwa ungakhuluma naye umlungu abelungu baya understand ungakhuluma naye umlungu umtshela ukuthi mina ngizoqala kodwa ngizoqala after 2 weeks sengenze ikhanda. Manje uyangiduba ufuna ukuhlekisa ngami shothi bevele ufuna ukubuyisa ngami umuntu engafuni nje lo msebenzi akayeke. Uba ungayoqala emsebenzini enekhanda elinjene elibheda kanjeni. Bancikisela kabi laba ngemsebenzi. Sengathi nje 18 years zonke ngingasebenzi sengizothi ngiyoqala emsebenzini ngiqale nekhanda elibheda kanjena. Hayi akayeke umuntu mengafuni. Mina uNkulunkulu wami nje ngimthandazayo. Akaze azangilahle. Uzoliveza elakhe icebo elizonginika umsebenzi oright ofuna into nami engiyifunayo futhi ozoqala ngesikhathi sami. Sengiready. Cha bengawona wami lo msebenzi. Hlale ngimuhle kanje ekhanda. Sekuzothiwa ngiqala emsebenzini nginjena. Hayi ubazi nje vele ukuthi uyancikisela kafuni. Suke ngangifaka ingane emsebenzini bengabe ngimuhle ekhanda. Ufuna ukubukisa ngami akayeke hayi kade sebeyitshela ngathi abantu aqala ngami ukungasebenzi. Futhi akugcini ngami. Uzowuthola nje owami. Subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.